Yena ngesitayela kunyaka ka2025. Shy crossover to 2025. Yes. Si Radio Bantu sithi Radio Zulu manje samba sonke sisikhozi FM lahamba phambili. Loli ukhozi FM la K Masinga, ukhozi FM lika Mama Nejali, ukhozi FM lika Herbert Sishi, ukhozi FM lika Mama Winnie Mahlangu, uMalindi Kantulu, Cyril Kansas City, ukhozi FM lika Linda Sbiya, ngibala ukhozi FM lika MC Chata. Ngibala ukhozi FM lika Babu VVO, ngibala ukhozi FM lika Babu Coolcat Gumbi, ngibala ukhozi FM lika Mam Lindiwe Ntuli. Baningi abaleli bokhozi FM, baningi abasazi bokhozi FM abayithathile bebeka la. Namhlanje sithi hashtag Yena ngesitayela kunyaka ka2025. Usel Beyonce noma Fresh. Now. Ladies and gentlemen. What's my name? My Fresh. Ukhozi FM. Hello, my name is Beyonce. Usel Beyonce noma Fresh. Ukhozi FM. Oh yes. Oh yes. 57 minutes osele ngaphambi ukuthi singene kunyaka ka2025. Umsakazo ukhozi FM siku 90.1 kuya ku 107.4 FM uSophie Beyonce kanye noma Fresh. Selbi uyahlukana unyaka siyangena ku2025 uyahlukana unyaka kuduma ihlombe kuduma izandla kuduma ihlombe kuduma izandla abaphakama abantu manje seyiqala iTop 10 yokhozi FM siyangena ku2025 umuntu akabamba isithando sakhe umuntu akaqabula intombi yakhe ayitshela ukuthi ayithanda umuntu akalungisa ama-ice alungisa inyama akuduma ihlombe abantu abalungisa cricket abantu abasondeza imindeni yabo abathandaza bazothandaza Yes. mina ngizofonela ngisho i-ex mangina ngitshela ukuthi hey baby Ngicela ungangifaki. yewona baby Njengamanje mangaba ukho ekhaya gijima njengamanje ungabi ekhaya kodwa hayi cha ungagijimi ngemoto zama ukuthi ugonde usondele impela ekhaya because iyaqala njengamanje iTop 10 ayize ienvelope iyipi ingomo emile ku number 10 ayizi envelope come woza Mpumalanga Number 10. eMpumalanga bahlanya manje number 10 number 10 ayize envelope number 10 ayize ienvelope wayivula uSelby envelope manje nansi number 10 ingoma F ingoma F how many votes Ithole 5,229 votes. Ingoma F 229 votes. Imalini uthunyelwe abadala. Number 10. abantu kade benamaphupho ngenombolo 10 noma beyitshela ukuthi imalini yona engena kunombolo 1 basikhuluma ngeSong of the Year kuKhozi FM aphela amaphupho Uthunyelwe ngabadala. I'm in love with you. Yeah. enye ingoma enkulu eNingizimu Afrika at the moment engenile kuTop 10 yoKhozi FM enamavoti abalali bavotile bayibeka kunombolo 10 aphelile amaphupho Yes, 5,229 votes. Malini 5,229. Number 10 imalini ebethi uthunyelwe umsakazeni uKhozi FM 8 minutes past 11. Fanele ngabe yonke into siyalunga njengamanje ingane kuzomela ukuthi niyoyivusa. Okay, asibanikeze ba zivuseni la ngabo kwara 2. Uyabona? singena kumanje Singona ku nombolo 9. lalela Selby 51 minutes to 2025 Unombolo 9. Yehe, unombolo 51 9. minutes to 2025 inyama imarinadiwe usumtshela umuntu omthanda ukuthi yamthanda Yebo. usushila ukuthi uyacrossa uyangena ku2025 Asazi mabe baningi. singena kunombolo 9 Uba unombolo 9 skipha nombolo 9. ingoma engenile kuTop 10 yoKhozi FM ehleli kunombolo 9 kuTop 10 ihamba phambili ku2024 ingoma D Yeah. unobuhle title of the song isihloko sengoma 6,315 votes Nasiya. Allen Master KG Big Zulu no Charlotte yo Number 9. Yena ngesitayela kunyaka ka2025 uKhozi FM uhamba phambili Nombolo 9
9 uAlan uBig Zulu Charlotte live from non-master KG bethu nobuhle emsakazweni Ukhozi FM 2314 14 minutes after 11 siku 90.1 kuya ku 107.4 FM #Ukhozi FM NYE enkundleni zokuxhumana noma kanjani uSaw Beyonce kanye naye uma fresh Kamele nguma fresh bangibiza iBarasa KZN ku Ukhozi FM ku 90.1 107.4 Mpumalanga Eastern Cape KwaZulu Natal Gauteng Province Limpopo yonke indawo nabasibamba ku Ukhozi FM.co.za lalela se before ungakhohlwa phela nasejozini nakumhlabi yalingana ujoyela vele ukuya ngakhona sanibonani ngasekhaya nyavini ngasekhaya shokozi emzinto emalangeni kwaDumisa yonke indawo ngasekhaya nice one siyabonga kakhulu man sithoma ngenyawo Nazia sema ukuthi yonke into grade yonke into kahle saphethene kahle lapha emakhaya yonke indawo ngisho nasemgwaqeni imbala musa ugijima kakhulu impilo iyona ebalekile kumele mawungenile kunyaka ka2025 ngiyazi ukuthi ujahle ukuthi uhambe uyongena ekhaya njengamanje kepha ke ehlisa isivinini lapha emgwaqeni sonke kumele sifike siphephile siya ku number 8 ayize envelope siyacela abacwaningi mabhuku lethani phecelezi auditors Njengamanje abantu bebe namaphupho ngengoma yabo ehlukanisa unyaka ethi umuntu ingoma yami ngiyayivotela ngiyayifaka ku number 1 ku top 10 Ukhozi FM lalela 15,683 votes Siba serious ke manje uyibona 15,683 votes Yes Sihloko sengoma Sabela Zinhle Kwayimani featuring Mpumi uTalk Music ingoma J ku Ukhozi Number 8. 41 minutes to 2025 41 minutes into 2025 amashumi amabili nanye emzuzu siyangena ku 2025 number 8 ku top 10 Ukhozi FM ingoma J Zinhle Kwayimani Mpumi Sabela 15,683 votes Nice one man asema ukuthi abantu bagrand kuphinda kuphi la bekhona somsakazo Ukhozi FM man siyathanda siyafuna ukuthi futhi nifike niphephile kuphika kuphi la nikhona abantu bayiphathe kahle hlala nje ongeka sabona ukuthi no 12 loyo ngenxa yokuthi mhlawumbe sekudleke kakhulu Nkosi yami mhlawumbe khona omunye uzosala sekabuza ukuthi hayibo yiphi ingoma ehlukanisa unyaka njalo sithi nje asiyuseni new volume yokuziphatha kahle nanokuthi abantu futhi bengasheshe bekhethe emapha khona ama bribe phela khona ama get together khona basenza ama clubini ungasheshe ukhethe sikakafiki sazofika thina sikakafiki ungasheshe ukhethe lapha last dance angakafiki ungasheshe ukhethe lalela kusazongena abantu aba-installile la bazongena bama short hair bama blonde hair asabe sobabona uqinisile asabe sobabona ukuthi bahamba kanjani 0860 002 437 0860 002 437 nenzani la cause sawubona Ngibiyonke emsazweni omkhulu eSouth Africa ngaphila noma fresh siyaphila thina njani wena brother kunjani saphila bafowethu sakhona la uStoni akahlongwane eBusiness kuhamba kanjani kalapho uthini umoya bazana abantu emgwaqeni benzana abantu emphakathini noma kuthula lana kuyakhombisa ngempela ukuthi kuzongena onyakeni omusha abantu bajabulele ngendlela ehlukahlukene ngicela ukuzena nalabantu bafowethu onyakeni omusha gijima nazi ingoma zisilindile mele siyibale ngicela noma wamama kaMziyane ngenodongwana wahlongwana kube umbali ingane zakwenje zonke umndeni zonke nje mambingi bese ngicela ungena nobhuti usishekwa lapha nokwamjalo ososayede environment osiyede nokutshala wakhoza bese uholothuba umjinjiso shaya environment hostel dog 101 bese ngithi yathi related kuma kezo kaZondo uma siqepha nazo ke sithi was at 2025 sikulindile ubalo sikhuluma naye njengamanje Ukhozi hayi selbi nawe ba fresh brother ukhuluma nobhutana wathi lapho phongolo lapha eNtimbale entini khona ngithi cha hayi okwamanje ngisetokhweni la ngibambe khona hayi uba essential services iyahlupha ngifana nanje kodwa ngithi abaphile lapha ekhaya eNtumbale lapha entini lapho selbi nawe ma fresh injalo indaba 22 minutes after 11 emsakazweni Ukhozi FM siku 90.1 ka 107.4 FM samsolanda wokugcina okay Ukhozi hayi so Ukhozi hayi Mfana
Ngiyakhuluma Sodi. Siyakuzwa. Hayi usikala dumangayisa hlumbe masele hayi futhi ayisisonke behle nebanga silakwadlala lasikhona. Nice one. Siyabonga kakhulu. Sihamba njengamanje siya kunabo 7 noma kanjani mafresh abantu abaxolelene abalokhuza abaxabe nabaxolelayo. Umuntu akaxolela isithandwa sakhe amuve on angene kamnandi ku 2025 Ukhozi FM asimiselene nendaba zabantu aba-abusayo. So uma uthi ubuthana nomuntu oku-abusayo in 2024 mdampe ngena ku 2025 uqala impilo entsha nomuntu ozokuthanda nomuntu ozokuthengela imoto nomuntu ozokuthengela umuzi. Lalela big dreams. Number 7 yeah. 37 minutes to 2025. Nice. Number 7 njengamanje 18,254 votes. Oh man. Number 7. Ingoma A Woodblock DJs Scooter Baba 27 minutes. U10 37 when was the match ngafeyila lalela njengamanje 2025 subambe ngizandla siyawubamba siyangena 37 minutes to go. Woodblock DJs Scooter Baba uhleli noma kanjani ku number 7 sabazana Ukhozi FM NYE sisho kanjalo einkundleni zokuxhumana Sabiyansi noma fresh noma kanjani sizokufaka kunyaka ka 2020 Uma sithi umhla ka 31 uyalwazi udaba. Happy New Year. New Year umnandi. Location zilla. Aphela amaphupho ka 2024 sikala amaphupho amasha ka 2025 #Ukhozi FM NYE. Oh yes. Into emnandi siya trenda ke manje ne? @Ukhozi_FM ku X Ukhozi FM official ku Facebook. Lalela self. Yeah. Lalela bese. Yeah. Ngiyancanya bese. Oh I know kumele ukuthi ulinde South Africa yonke uzungitshela ukuthi uyancanya. Khumbula usebenzisa #Ukhozi FM NYE sithi get ready now 2025 ususemnyaka uqala njengamanje nikwazi ke ukuthi nivuse ingane nanombani njengamanje akavuse ingane noma ongekho endlini ekhaya goduka hamba uye ekhaya uzobuya umbone loyo emva ka 12 yazi nemnandi yeah noma yini enziwa noKhozi FM ihamba phambili njengamanje last dance emkhungundlovu ihamba phambili ya trend Ukhozi FM nice trend one sanibonile last dance siyabonga last dance yep and umroza lalela yeah lima Riggsy nice Rosa on stage make some noise. Lalela mfethu manje abantu bebenamaphupho ahlukahlukene oh yeah abantu baspend imali zabo oh yes omunye uthe vele le ntombi yami yangihlupha nale ndoda yami yangihlupha ngibheja ngayo ngibhota ngayo yeah ingoma engenile inombolo 6 ku top 10 Ukhozi FM njenge station semthethweni okuhlukanisa unyaka ingoma B somnandi wesabeka Thoza Nlanga Number 6. ngicela uzoma vote 48,469 somnandi wesabeka 48,469 ku Ukhozi FM samba let's go man. Number 6 ku top 10 Ukhozi FM Thoza Nlanga ethi Thokoza 48,469 votes LB. oh yes njani indaba 25 minutes to 2025 emsakazweni Ukhozi FM iningizimu Afrika yonke ilalele 25 minutes ngaphambi kokuthi singene kuona u2025 kuba serious ke njengamanje kuba serious kakhulu njengamanje siyangena noma kanjani njengamanje ku top 5 yethu and amavoti alandelayo kwingoma yethu ithola amavoti awu 69,540 ufuna ukwazi ukuthi yipi le ngoma ekuhleli kunombolo 5 Number 5. oh yes bathi nombolo 5 Andile kaMajola uthini inceku uthini ngeke inkosi uthini ayibonga inkosi inconko uthini ye Number vote 69,540 ingoma ayehleli inombolo
number 5 uAndile kaMajola liphakanyisiwe uthi libiza igama lika Jesu libiza igama laNkulunkulu noma engabe ukuphi noma engabe kunzima noma engabe ubone ukuthi kohle konke kuhamba kahle ungambizi kuphela mangabe kunzima kuphela Andile kaMajola liphakanyisiwe 69,540 19 minutes to 2025 sumsakazi uKhosi FM #uKhosi FM NYE uSel Beyonce noma fresh Ile ngifuna ukuyisho Selby Beyonce sasho njalo Andile kaMajola ethi liphakanyisiwe uNkulunkulu wayekhona eqaleni okhona manje uNkulunkulu yakuba khona inguna phakathi ewe waqopheka umlando eNingizimu Afrika uKhosi FM ihamba nawo sikene ku 2025 shaya izandla for uSihle Mbundla as a content producer shaya izandla for my boy Siyanda Hadebe Black Mandulo as a technical producer shaya izandla shaya izandla for the one and only the seasonal presenter the presenter of all time the one and only yes Selby Beyonce kwenzakalani njengamanje njengoba sekushaya 18 minutes to 2025 sishayile ku 0860 002 437 18 minutes to 2025 0860 002 437 get ready asamba sobalanda Ukhosi FM sabona hi Ukhosi hi umlaleli unjani right Siyabonga kakhulu ngani ubuye futhi na next year asame sothola umunye ma fresh 0860 Ukhosi hi Ukhosi na fresh now selfie Siyaphila thina njani wena Ngiyaphila umcacisiphelezo ngilanda ngane emsinga bafethu waphansi wenzakalani waphansi siyahamba awuzo umkhulu hayi izulu lwana ngapha ngisendlini sibafuthu uyanethwa yini wena hayi akunetho uyabhekakasile uzomisa alright 17 minutes to 2025 samsolanda omunye cause sawubona cause hello yebo njani siyaphila thina njani wena ngiyaphila uNtsumba kwaMadondo kwaSayimane Sigqumeni zikhiphani lapho kuphi nendawo zikhiphani ngakuwena ngilesigqumeni hayi ziyahappena kakhulu ziyahappena kakhulu kunjalo siyabonga kakhulu kodwa kuzwakala ukuthi ihappen siyabonga kakusenani samsobona ukuthi ubani futhi omunye 0860 002 437 owokugcina ma fresh 0860 002 437 Ukhosi sabona hi yebo wafresh washa yebo liyaphila asamba wambuthuma la eyagingi hayi Zinani ingoma ngizilalele. Siyabonga kakhulu baba ungene kamnandi nyake nomusha all right. Sihamba njengamanje selungena ku nombolo 4. Siyongena ku nombolo 4 njengamanje. Siyongena ku nombolo 4. Number 4. Juba siyongena ku nombolo 4 uhamba ngama vote 134,539. Black Major. Jagi Wesmali ingoma 8 uhleli noma kanjani ku nombolo 4. Oh man. Angithi wine ngalale emakhaya. Black Major, bless the gentleman, DJ Cap, Southern Ukhosi FM, Smiley, 23:48, 12 minutes, oselling a pambu good singene, enyakeni omusha shaka 2025, onyakeni ozosilethela ibusiso, onyakeni ozosilethela imali eningi, onyakeni ozoqeda zonke izifo, onyakeni ozosijabulisa ozoletha imshado, onyakeni ozosilethela izinto eziningi ezizowema, ozoletha imisebenzi, onyakeni ozoletha lalela babes, lalela yabona onyaka siyakubona ngiyawuthemba mina. 2020 Jive. Yes, 2020 Jive. 2020 Jive. Uzoletha ukujaiva kakhulu enhlizweni zethu. Sizojaiva all the way to the bank. Ngiyakutshela mina 12 minutes to 2025. 12 minutes to 2025. 12 minutes to 2025. Bathini my voice out 0716136667. Ayikho into engijabulisa njengokuthi ingoma esidakiwe Smiley 134 votes 539 ihlela phela kunombolo 4 kuKhosi FM and Selby usakhuluma ngonyaka omusha abantu ababe ready umuntu alunge laba balokho sebeqalile bathi siyacela ukuthi ngingasitshela ukuthi ungasibambi
isithandwa sakho abantu ngo12 o'clock bamba isithandwa sakho ungene naso ku20 usibambise mawungenaso ubamba uselfie ubamba uma fresh kanjani oh yes awuthine emoyeni okay ngicela yabo usathumela ivoice note yakho ushaya futhi nocingo sifuna ukwazi ukuthi sikhipani lapha emakhaya 0860 002 437 0860 002 437 0860 002 437 balande my friends Khosi FM hi What my friend? Selfie. I'm not new. Don't get a man. You mean I go 2025. ungena no Khosi FM yazi ngicelani ngicela ukuza uthi happy asikhumbuze kabaleli bethu ukuthi lokho belokho bevota kakhulu siwe kakhulu kuyona iBlack Technologies ukuthi namhlanje number 1 umculo ozowina uphuma number 1 ozosihlanganisa unyaka ozongena ku2005 kanye naye uzowina unyanyavu lemoto lePolo Vivo lokho ezinhle ngaba Black Technologies khumbula uBlack Technologies ukhiphe imali ngako 250,000 kubalaleli bebelokho bewina 25,000 rand nje njalo ngeviki ngenxa yokuthini na bebevotile yazi Selby asibonga umlelo Khosi FM kade lokho evotile ubusuku nemini efuna iartist lakhe ukuthi lingene ku top 10 eKhosi FM from kuma nominees kuze kube yilabo abakwazile ungena ku top 10 eKhosi FM siyabonga guys and Black Technologies as usushilo lalela 08602437 Khosi FM hi Khosi yebo Njani? Siyaphila thina njani wena lapho? Siphila sithi Happy New Year. Oh siyabonga kakhulu mani. Yethina wasikhona nani ningene kanjani yakene. Siyabonga kakhulu songena nomi kanjani enyakeni. Siyabonga kakhulu abantu abaphephe nomi kanjani lapho 9 minutes to 2025 9 minutes ku 2025 njengoba ngishile unyaka wezibusiso unyaka wokufeza izinto unyaka ukuthi kuphele ubuvila unyaka ukuthi umono uphele nabathakathi njalo futhi nababaphele siyabonga. Now. What's my name? My fresh. Ukhosi FM. Hello, my name is Beyonce. Beyonce noma fresh Ukhosi FM Phela amaphupho Selby Beyonce phela amaphupho siyangena ku2025 6 minutes to 2025 abalungu cricket akulunge yonke into njengamanje ingane zonke mazivuke azivuswa ingane bonke cricket bephume bebe ngaphandle njengamanje sondelanani wonke umuntu nomakhalana ongamkhulumisa moya ingcwele bubize njengamanje nihlangane nabangenalo uthi ningakhohlwa ukusherisha Selby akuduma ihlombe kuduma izandla kuduma ihlombe kuduma izandla ngicela ukuzumlelo Khosi FM la ikhona esemlaze kwaMasa eChesterville eseGarankuwa eseThohoyando oh yes siyangena kunombolo 3 manje iTop 10 eKhosi FM oh yes are you ready get ready ngabe iyona yini ingoma yakho khumbula phela ukuthi siqasha ibona baka Black Technologies 5 minutes to 2025 we pet envelope my fresh iphethe envelope abantu bebe namaphupho ahlukahlukene beyitshela ukuthi ingoma kamalungelo Rethabile Khumalo nokwazi and DJ Eli ethi uyavela bebeyitshela ukuthi yona ezongena kunombolo 1 kodwa phelile amaphupho lengoma le 144 votes and 71 votes so ingoma iyona ekunombolo 3 Number 3. Mr. Malungelo say Ashali number 3
wona lo nyaka ka2024 Malungelo unokwazi ke noRithabile Khumalo ke neDJ L uyavela hleli kunombolo 3 ukuze usabuza namanje ukuthi yipi ezosifaka ku2025 3 minutes to 2025 lalela 144,071 votes hleli kunombolo 3 ku top 10 yoKhosi FM. ake sibakhumbuza abalaleli kunombolo 10 bekuhlela imalini nombolo 9 bekuhlela uDJ Allen kanye noMaster KG Big Zulu Charlotte Live Zinhle Kwaimani bafikile kunombolo 8 Woodblock DJs number 7 number 6 Thokozani Langa number 5 uAndile Kamajola Black Major ifikile kunombolo 4 njengamanje kunombolo 3 uMalungelo unokwazi uRithabile Khumalo DJ L bethi uyavela emsakazweni uKhosi FM. Umbuzo umile Selby. Yes. Are you ready for 2025? Oh man. Angibona ukuthi u ready for 2025. 086,024,37 #uKhosi FM NYE Yes. @ukhosi_FM. Sambe sobalanda Khosi sawubona. Khosi hello. Yebo njani? Siyaphila thina njani wena? Awubo ngiyaphila usa-transport emakhabeleni Are you ready for 2025? Ushasha somenzane lokhuluma naye niyaphila lapha mina mafresh. Siyaphila ngishawa uvalo ongakazi ulibone njengoba sizongena nje onyakeni omusha ungabone studio ukuthi kunjani njengamanje. Beke uyangidedela nje okhosini. Selby. Ya. Abasukuma abantu bame ngenyawo manje soshaya countdown kungekudala siyangena ku2025. Oh yes, sondelana nowakho. uKhosi FM sisiteshi esigunyaziwe ukuhlukanisa unyaka. Kuyisibusiso kuuthando elivela kuNkulunkulu ukuthi namhlanje mlalelo Khosi FM sikubamba ngesandla siyawena siwelela ku2025. Oh yes, kungekudala siyangena 1 minute to 2025. 1 minute to 2025. Get ready. Are you ready? 1 minute to Are you ready? 2025. Are you 1 ready? minute to 2025. 1 minute to 2025. 1 minute to 2025. Ulindele ukubala yini na? Vusa nambani sukuma. Yes. Ama ice ase ready. Oh yes. Utshwayi iphuzo se ready. Ingane mayivuke njengamanje. Ready for the song of the year. Yes man. The song of the year 2025 esigena ngayo. Yeah. Yes. Are you ready? Unyaka Sisayibuza khumbula ke sizodlala unumber 1 iqala, unumber 2 sizomlanda ngale, simdlale ngale. Are you ready? Ukuthi ubale kanye nathi njengamanje. Siyangena ku2025. Siyangena ku2020 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Happy New Year! Happy New Year! 2025. Happy New Year! Sangena ku2025. Sangena ku2025. Sangena ku2025. Amavoti 9,076 976,928 umthandeni SK noma who Gucci. Ay, Selby. Oh. Ay. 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 Happy New Year! Sangena eminyakeni ka2025 kanti unje nyaka ka2025 ungenile emlaleli woKhosi FM una 4 minutes ungenile enyakeni ka2025 kwaze kwakuhle kwaze kwamnandi nombolo 1 umthandeni SK featuring Mahu bethi Gucci emsakazweni uKhosi FM amavoti 976,928 976,928 Mthandi kamthandeni Khosi FM lalelo Khosi FM mangaka amavoti 976,928 lokho kuchaza khona ukuthi thina Yitho Makhonya. Unganyakazi. Hlala noKhosi FM. Uhamba phambili. Akekho ngoba nombolo 2 wethu besingakamdlali besidlalile zonke ingoma kodwa nombolo 2 wethu besingakamdlali yena etholile amavoti awu574,290 umfana osemncane kakhulu ngamthola ithuba lokuthi ngimbone nangu wathola ithuba lombona. Yes khona la emsakazweni uKhosi FM. Mayidulile i2K. Yes Lali leli i2K linkinga. Jolisi featuring umnqobi yazi Mayidululu Ngoma G nombolo 2 emsakazweni uKhosi FM. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year.
amavota 574,290. Hayi gololeni bakithi, it's been a very long day. Mayidululu umjolisi kanye nomnqobi yazo emsakazweni uKhosi FM singenile noma kanjani njengamanje ku2025 akukho ukuhlehla umva obethe ngeke singenile. Ngike ngasho ngathi unyaka weyibusiso lo, unyaka lo obhaliwe obekiwe ukuthi sonke lonke izinto esifunayo ukuzenza sizokwazi futhi sizophumelela ngegama lenkosi uJesu. Amen. Ngithanda ukuthi kumlele uKhosi FM oqalayo ukulizwa leli phimbo leli igama lami nguma fresh kahle kahle angikaze ngizisho. Hayi thokozane. Igama lami nguma fresh iBarasa KZN ngihamba no Selby Beyonce and kuyisibusiso kumina ukuthi namhlanje ngishaya crossover no Khosi FM. Asuke ku number 10 engomene ezu10 engenele ku top 10 no Khosi FM. Ingoma F imalini uthunyela abadala. Ingoma D Allen Master KG bihlela phana kuba nihlela phana ku number 9 kanti lapha number 8 Zinhle Khwayimani noMpumi. Number 7 Woodblock DJs. Number 6 Thokozani Langa Sonwandi Sabeka. Number 5 Andile Kamajola. Number 4 Black Major. Number 3 Malungelo neRethabile Khumalo nokwazi. Lapha ku number 2 Mayidululu. Number 1 the song of the year 2024 to 2025 Gucci SK my boy. And lapho ungenze noma yini. And lokho bengeke kuze kwenzeke ngaphandle kwakho mlaleli woKhosi FM ngoba uwena okhethile lezi ngoma, uwena wayivotela. Bakhona bawinile imali engango 25,000 so engakhulu ku Black Technologies abakhipha imali engango 250,000 rands ukuthi ize kuwena mlaleli woKhosi FM. Shuthi le pholo isivisa nehamba nobani yahamba naye umthandeni SK man. Hambe naye abantu bangene kanjani ku 2025 my fresh 0860 002 437 0860 002 437 shayile njengamanje. Awuthanda umbongele umthandeni asinankinga Khosi hayi. Ukhosi hello. Ukhosi hello. Yehen. Ngiyaphila bhutam. Siyaphila waphansi. Unyaka lomusha ngangena madoda asibonga impilo siyabonga mabika lokho asikhemile kamhlabela lingana ngithi wonke nje umhlabela lingana bafowethu umnyenyana. Awusho ukuthi ubani angiboni ukuthi you understand ukuthi ubaluleke kangakanani njengamanje. Umlaleli wokuqala ngqa enyakeni ka2025 ongena engingweni esikhuluma naye emoyeni. Ubani igama lakho awuzisho? Siyabonga mabika lokho asikhemelele kwamhlabela lingana abantu udumeni elikashaka ngithi nje wonke umuntu la asikhemelele kwamhlabela lingana nomuntu ongapha kwamkhaya emkhanya ukuthi ngithi uNkulunkulu alibusise bafowethu sibonga okukhulu kungena unyaka omusha futhi sithi unyaka lo siyathemba ukuthi uzoba nezibusiso konke kuzohamba kahle asiphileni bafowethu naziyake happy new year brother samsobona ukuthi ubane simtholayo la 0860 002 437 0860 002 437 all right asibona ubani khona la ilale asibalala la ay ake sibone nje sibone uJehova uhambe nathi ngathi wahamba nathi wahamba nathi yebo awusibona kamthembe enkonzweni kwangilazi lo sibona uJehova nje uhambe nathi kwaze kwaba manje kuzo zonke izimo besihamba kuzo siyambonga uJehova ngoba sidlulile inzima kuzo zonke izimo siyabonga kakhulu simbonga uJehova bye bye Dalu uyazwana ngiyamthandani bye bye because he's someone high because hello hey right mfethu ngiyathi mfethu njani uphuma nombatha la imkhasela shindini ngoba badlaka mfethu ngenile ku 2025 mfethu ngenile ku 2025 intaba ethu sayamathini lapha kuba kwazuleni sayamathini ngathi imkhasela happy new year kwazuleni Selby, it's song of the year. Yes. 2024 to 2025. Yes. Samba. Tshela naba. Ukhosi FM ulaziwa khona. Sasiwu radio bantu. Ngeke kwethu engathi usuku ngaba lohleka kakhulu ke namhlanje umsakazo radio Zulu ndingane Sawu radio Zulu. Ngiyabingelela lapho emakhaya wosofa niphila kamnandi nje namhlanje na usuku olukhulu kakhulu esethemba ukuthi nizojabulela kahle kakhulu. Namhlanje siwukhosi FM. South Africa leaders by Mr Magic now uyazi kunzombari kumnandi routine wenel.
voucher. Sabonakela khona njengamanje mhlawumbe usekhaya mhlawumbe usemsebenzini ungenza njengamanje usemotweni ngenzeka useTaxini usebhasini Yaqala into lokushini kwamashu. Emlaza Soweto. Ulinda sibuya Mr Magic. Ngabe ipingo wesakayo kunyaka ka2025. Siyaqala manje. Yabona ke usuku namhlanje sithi ma fresh self-beyond girl umhlaba wonke neningizimu Afrika yonke yazini ukuthi niyithwele ngamahlombe. Anisithathe nisiweze lo nyaka omusha singangani. Mandla kamala kwa. Ratata. Lela kwelikran. Lo umsakazo onqaphambili eAfrika yonke. Yitso Makhonya. Unganyakazi. Hlala noKhosi FM. Uhamba phambili. 18 minutes after 12 emsakazweni Ukhozi FM 18 minutes isigenile kona 2025 oh man silokho sambe phambili nje ku trending list #Ukhozi FM NYE khona bayade behlonyisa unyaka kodwa ngibabona ku trending list bayade bona bebesakaza apha kanti nenzani lapha elokhuzana akusenani siyazi ukuthi Ukhozi FM siumndeni sibaningi emsakazweni kukhona ngisho nephiko abamele ezokuphepha ya sanibonani hello how are you kunjani ningi ngiyaphila selfie kunjani kuwe ngiyaphila sithanda ukuthi siyabonga kakhulu ukuthi nimele ezokuphepha la eBhilidini la ka SABC akuthina kuphela enisigadile kepha nigadi iBhilidi lonke ya khonzele ekhaya isho ukuthi uphuma uphi emkhaya wami siyabonga selfie lo khulumayo uningi wakagabisa uqhamuka emawotana eringini ya lezakhonzela abantu basekhaya kwagabisa eringini ngicela ukhonzela uma wami ubusisiwa kaGabisa bonke abasemndenini usiswami abaka oGabisa bonke ngiyabonga ukuthi nisigcina sikamnandi sizongigada nje awusiyabonga sigada umzini selfie saniphana inyama ngiyazi kade kubraya phandle cela inyama nesaladi selfie khona salad ngingene kahle nyakeni ku clean yonke into siyabonga ama fresh mfethu nisiphethe kahle sihle mvundla siyabonga abafethu ukusiphatha kahle siyangena ku 2025 mfethu happy new year darling all the blessings guys siyabonga ubani laba bangalana sondelani kumbhobho khuluma sanibonana Ukhosini kunjani mgo awu ngiyaphila selfie kwaze kwamnandi awu happy new year ekwazi kwamnandi guys akakhulu umntakamama kwaze kwamnandi ayibokana umnandi nje Ukhosini awu ngiyabonga uThixo ongithathe wangibeka la Ukhosini ayi ngiyabonga guys ngiswela amazwi khonze ekhaya obalalela awu sanibonani nikhuluma noSanesiwe usanele wakacele usanele endaweni yasendoda emission kublendawo esigodini saseGlibheni yebo ke ngizale intokaze kaHlongo uMagabisa enzana nekhehla lakho bamndosi uyakwazi endoda kanombhedo ngiyakwazi nombhedo lephansi kusendoda eclinic ingasekhaya lapho eselfie unamanga wena mina ngwale misha wasemisha ngiyakwazi misha kasephaya phela ningakhona lapha yana uyazi ukuthi umkhaya wami wena selfie sondela ntombi siyabonga sondela ntombazana ubani lo khuluma sanibonani ake veyitshela abalaleli njalo ake veyiqhela ngimthandani yami ngowami ufikile lo khulumayo kaNgcobo endaweni yaseBhamshela kaDeda ungasekhaya nawe indwede yonke iBhamshela yebo selfie sisakhule sasibiza ngokuthi iBhamshela yebo selfie ngicela ukukhonzela wonke umndeni wami ngenguqede wonke eminingi ngithi nje amanyuswa wonke aseBhamshela ngithi nje angene kahle nyakeni omusha ngikhonzela umndeni wami nje wonke ngikhonzela osisi bami umndeni oseMelmoti kaDludla ekuthuleni ngikhonzela usisi wami uNomvulo oganele kaDlamini umndeni wakhe ngithi nje okuhle kodwa ngiyanithanda basakazi bethu boKhozi FM indlela isiphethe kahle ngayo niyasihlonipha niyasinika indawo yethu siyabonga guys niqhubeke nango 2025 siyabonga kakhulu kodwa manje sengingafuna isipake phambili ngiyanibonga nje yabo baba yebo sanibona unjani siyaphila ubani lo sikhuluma nawe iSouth Africa yonke ilalele ubonga lo kaZungu wasempangeni endaweni yakakhoze eKhonkwaneni ozalo uMahlatshwayo ngifuna ukuthi nje emndenini wasekhaya happy new year noma ngila emsebenzini ngiyabathanda amen naseyinganeni zami nako nabazala bami le ndlangubo yebo ngiyakwazi endlangubo ngiyakwazi yami asithukile nje uManzini lo ujabule unyuye okay Selby Manzini mfowethu Manzini happy ashawe happy new year sonke guys
Ukhozi FM lava phambili guys siyamthanda mina hayi kodwa le ngoma lena ithi It's a samba solana. It's a solana. Sebenza anothanda akulana namhlanje Utwala mabusu lushiyela maposa Eluyeke utwala mabusu lusheke Bathi yothi mayibonana yothi mayihlangana Amos Mass Music noma who mahuma girl akashoti indawo muhle umgahle ucula kahle ucream bathi amaphoza emsakazweni Ukhozi FM 27 minutes ku 2025 Kumbuzo zama kwakhe wakwazamini umeya waseKimcetshwayo ngiyayibingelela zonke izakhamuzi ngisifisela ukhisimuso omhle nokubuya uphephile emsebenzini ababuye emsebenzini nonyaka omusha omuhle onokuthula nokuphepha nenqubekela phambili siyathuthuka eKimcetshwayo ekseni emintambama ayikho indawo yamavila eKimcetshwayo siyabonga Be-up kuleli hlobo ngama-Vodabucks nama-voucher rewards. Lo ngu-R500 wama-rewards ongawusebenzisa ngendlela oyithandayo. Bakhona bathi bakhuluma nathi einkundleni zokuxhumana bakithi Nkosiyami abantu badinga ingoma ubani lo umthobiso wakangcobo emthwalume emfezazane kodwa uthi isemfazazane isemfazazane bakithi Nkosiyami emfezazane uthela isemfazazane noma shuthi semfezazane umthobisi enomfishane lo yambona ohleze esigadini kanti ubeshada engangilokotha yini uthi kanye noDelsile Ngobo usisi wakhe ubalalele njengamanje kanye usamkele umaluleka futhi nabo bahleli bonke ndawonye ubeshada ngempela engangilokotha Selby asengacike kahle Selby ngicela ukhonzele ifamily yakho please ifamily yami hayi angithandi ukhonzele ifamily yakho why no tell you ma hayi bo uma akaseke emhlabeni angibuyi futhi ngiya last dance manje uchaza ukuthini ekhaya ukuthi ngiyosebenza hayi musungikhathebelele futhi ekhaya kahle sebelele abavuse awubuyi Sikhathi kwa first day 12 unyaka omusha unyaka 2025 mhla ka1 namhlanje ku January 2025 happy Happy New Year ungenile noKhozi FM usempumalanga ose-Eastern Cape KwaZulu-Natal se-Gauteng province yonke indawo lapho ukhona siyabonga ukhethe kahle ukhethe uKhozi FM yazi ngizokuthiwa ku-Facebook babhalile or kwi-social naku-X kuthiwa kunale house le nokubhala phala ibhala abasakazi ne isho ithi hayi ithi hayi simaketulile oh nice ithi hayi sithanda ukuzizwa ke izinto ezifana njengalezi twiskepe sithathe emagagasini emsebeni olwayo Uwezwa skepe stand emsebeni yolwazi Sabe ku DJ Wise njengamanje kuyena uzosnika imix emnandi kakhulu DJ Wise uzongena njengamanje kuma ones and two Wonke amathafa namajika asemzansi eloshini emakhaya nasedolobheni Yitho Makhonya Ukhozi FM luhamba phambili Uma sithi umhla ka31 uyalwazi udaba Happy New Year. New Year unandi Location. #locations